again. This is. Oh, as long as something. Okay. Okay. In fact, before we just go, okay, I see from there. Revelation, sample. Revelation chapter 6. Revelation chapter 6. From verse 14 to 17. Not 16, but chapter 6. Yeah, Revelation chapter 6. Not 16, 6. Yeah, 6, yeah, verse 14. Yes. And then, yeah, yes, the sky. Then the kings. Verse 17, verse 16. Verse 17. The section is verse 17. Yeah, so done. So the verse that you was verse akhuluma ngokubuya kaJesu. Kuthiwa isibhakabhaka, the sky was rolled like a what? Like a scroll angithi. And then uma sibhakabhaka sigoqwe njengencwadi. Amakhosi wonke umuntu ongazange amukele uKristu uyagijima, uye kumakheva, uye emikhumeni, naseyintabeni, bafike bathandaze umthandazo asazi bazobe bekhona ukuthi intaba zingawa ke manje. Bafike bathandaza bathi yo sicela nisiwele, sicela kunina manje imali phezu kwethu nisibulale, nisifike ebusweni balokozayo. And then bameshina abantu abanjani nabo. Verse 15, the kings of the earth, the priests, the commanding office, amanye amagama kodwa amaphosa uma kaphendukanga. Uma bakawuthatha umlayezo wengilosi zentaba. Omkhanazi lawo, wonke the chief officer, the commanding officer, zonke ikhulu, even nomhlonishwa uMisisulu naye. Uma engathatha inkosi, nayo sogijima entabeni. Afika athi sicela nikwele phezu kwethu. Nisifike phezu kobani kobuso balozayo. And then verse 17 umbuza ngithi uthi ngokuba usuku lenkosi lenjani, for the great day of the Lamb has come. And then umbuza ithi who will be able to stand. And then impendulo yakhona sithola chapter 7 verse 1. Asifundi. Verse 7 verse 1 to 3, I mean to 4. Chapter 7. Emva kwalokho ngakhona izingelosi ezine ziyimana omhlaba zibamba imibona emine yomhlaba ukuze kungavunguzi umoya emhlabeni nasolwandle nakowodwa umuthi. Ase ngibona enye ingelosi inyuka empumalanga inophawu kaNkulunkulu ophilayo, yamemeza phezulu kuzo iy'ngelosi ezine ezanikwa ukuba zibone umhlaba nolwandle. Yathi ningoni umhlaba nolwandle nemithi size sizibeke uphawu izinceku zikaNkulunkulu wethu emabunzini abo. Verse 4. Ngase ngizwa umungo owabekwa uphawu izinkulungwane eziyikhulu namashumi amane nane ababekwa uphawu ezizweni zonke zabantwana bakwa-Israyeli. Okay, thank you. How many? It's in number lapho ngesingisi from verse 4. How many were saved? 144,000.
yabantu abenza njani abasilo. Okay, ngiyasibona isandla sakho. So lana kuphendula umbuzo olapha chapter 6 verse 17 kuthi uma abaningi amakhosi na wonke umuntu bagijimele bayintabeni, pho ubani ozokwazi ukuthi eme amele uKristu mebuya? And then kuthi emva kwalokho wabona izingilosi ezinde zenjani zibambe imimoya ukuthi kungavunguza umoya. Ngamanye amagama ukuze the 7 plagues ingathululwa until abantwana bakaNkulunkulu benze njani babekwe ini uphawu. Lubekwa uphawu emabunzini, yabona. And then uma lubekwa uphawu emabunzini until abantwana bakaNkulunkulu benze njani basilwe. And then uthi mayiqeda yabe selizwe ukuthi inani labantu abasiliwe ukuthi how many 144,000. So this 144,000 in fact ngishawe isikhathi sami lapha ngabe kuba nama-quotation abantu angeke bakubone ukufa, ngeke bakutest ukufa. In fact asambeni sicela ukuyiphendula ngo-Revelation 7 verse 13. Asiqala verse 9. Revelation 7. Oh, sikhona lapho verse Revelation 7 there. After the 144 iphawuliwe, ngicela awujumpe verse 9. Emva kwalokho ngabona bheka isixuku esikhulu esingenakubalwa muntu sivela kuzo zonke izizwe nemindeni nabantu nezilimi simi phambi kwesihlalo sokubusa ngaphambi kwenkulu, sembethe izingubo ezinde ezimhlophe, siphethe amahlamvu ezulu ngezandla zaso. Okay, back. Samemeza ngezwi elikhulu sithi, insindiso kaNkulunkulu wethu ohlezi esihlalweni sobukhosi neyewulu. Okay, verse 11. Lezi ngelosi zonke zazibe zihanye isihlalo sobukhosi namalunga nezidalwa ezine zawa phansi ngobuso phambi kwesihlalo sobukhosi, zakhuleka kuNkulunkulu zathi, Amen. Isibusiso nenkazimulo nokuhlakanipha nokubonga nodumo namandla nokunqoba makube kuNkulunkulu wethu kuze kube phakade naphakade. Amen. Verse 13. Elinye lamalunga laseliphendula lithi kimi, laba abambethe izingubo ezimhlophe bangobani, bavelaphi na? Ngase ngithi kulo, Nkosi yami, kuwe waziyo. Lase lithi kimi, laba yibo abaphuma usizo olukhulu, bahlanza izingubo zabo bazenza zaba mhlophe egazini lomuntu. Baphuma kuphi osizini njani olukhulu? Okay, bahlanza izingubo zabo egazini lomuntu. Khona la ithi balandela inkundla ngazi sasekhona lapho. Qhubeka. Uthi ngalokho-ke baphambi kwesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu bemkhonza imini nobusuku ethempelini labo. Lohlezi esihlalweni sobukhosi uyawumisa itabernacle phezu kwabo. Kabasayulala, Thank you. kasayukoma, kabasoze bahlatshwa ilanga nokushisa kulo. Okay. Ngokuba iwulu elingaphakathi kwesihlalo sobukhosi liyakubelusa libahonele emithonjeni yamanzi okuphila, noNkulunkulu uyakwesula izinyembezi zonke emehlweni abo. Okay. So ngamanye amagama the 144,000 abantu abaphawuliwe, abantu in fact 144,000 number especially abantu abazodlula ebunzimeni obukhulu obungakazi kwakhona ubunzima emhlabeni. Abantu abalandela imfundo noma lasho khona. Yingakho lithi iBhayibheli uNkulunkulu esithi uzobasula nini inyembezi zabo nesibonisa sabo, because bazobe njani, bazobe bedlule ekuhluphekeni okukhulu. Ngesikhathi kulamaposa athi abangeni eShoprite, bathi thina sibethembele uNkulunkulu uzosiprovide ngesipho sakhe namazwi akhe. Ngesikhathi manje bathi no siyaxosha kuphi ugesi wethu ke kumthole. uNkulunkulu athi okay, sithi ningazange nimthole, mina ihundo ngizoba yini, ngizokukhanya kwenu. So abantu special group, abantu angeke abantu abazobona ukuthi beme ngesikhathi uJesu ezenjani eqhamuka. But sesifundisile ukuthi is not 144,000
ezobona uJesu kuphela nale special group le nalaba abazobe bevuke ngesikhathi kumemeza izwi lithi sidana laba abazovuka emathuneni uma abashone lemukele ini message kilo zentaba. So 144 only kahle is special number, is special group engeke izodlula izibeni abantu abazobe bephawuliwe, abantu abazobe belandela ihundu whatever la bakhomba khona. Uma Kristu hambani ushumele emaprisini bazoshona khona, athi uKristu hambani kuphi bazoshona. Lalelani yena ithimene bakuthiyana wasi waba ku 144,000 une passport ne visa ekuyisizulwini, but you are not free from suffering. Akusho ukuthi manje sokhululekile enhlupekweni, because usazohlupheka kuze uyibuze ukuthi ngempela uNkulunkulu unami na babukhumana. Baptisti nakuthiwa ngumabhaptiso bese kuyalandelana labo bazobhaptiswa bashayikile bese kuma umdikoni neflegi nabo umdikonikazi neflegi waphuma phansi kwalelo flegi balithini emakhaya bakwakelo phansi kwalelo selobhaptiswa manje ngifuna ukuthi-ke emqondweni yethu akungabi njengalo ukuthi uzobeka uphawu nje. Ukubekwa kophawu asibe nesithombe sikaShadraka noMeshaki noAbednego ukuthi ngesikhathi sobunzima bebhekene naloya mlilo azange bashintshe istatement sabo bahamba bathi uNkulunkulu uthe. Okusho ukuthi-ke wonke umuntu ozoba nalo lukholo amele ubunzima. Yikho lokho ukuthi-ke unophawu kaNkulunkulu ngoba yonke into ungayishilo uthe noma ngenzekani uNkulunkulu uthe. Yebo, siyabonga. Ngicela ukufunda nasi isiqephu lesihlanu siku-GC 648 and 649. GC Great Controversy, Great Conflict. It's upon the crystal sea before the throne that the sea of glass, as it were mingled with fire, so resplendent it is with the glory of God. Are there redeemed, are gathered the company that have gotten the victory over the beast and over his image and over the mark. 144,000. Abantu bazothi makungena awuthi nginisingisa alela phasa khona la ngathi uma kuzwakala izwi lithi vukani umyeni sekafikile anti kakhumbule intombi ezishumi zilele zonke ngithi ziyezozela zenza njani zalala zonke kula lezi njani isihlakaniphile okanye zizintoni zonke ngithi nezihlakaniphile zenze njani. So uma sesilele phakathi kobusuku kuba khona izwi elimemezayo lithi vukani umyeni njani sekafikile ziyavuka lezinye ezihlakaniphile zikhalisa izibalo zazo, lezi ezinye ziyavuka mazithi isibalo sinjani ziyacima ziyacela kulezi ezihlakaniphile sithi sicela senze njani bathini laba abahlakaniphile base bathini kubo bathi hambani enze njani bathi hambani yothenga ngesikhathi bephuma bahamba bayothenga bahamba baya kuma-my friend. Uma bafika kuma-my friend bayithola i-oil kodwa ayifeki ayikhanyisi ibala. Uma bathi bayabuya bathola ukuthi umnyango unjani lalelani into besishumi zirepresenta ama-70 Adventist. Bonke ama-70 Adventist alindele ukuya kaJesu Kristu. Sonke siphethe amaculo namabhayibheli, siphethe namalesinkotane, saphatha nespirit of prophecy. Sonke sihlabelele number 9 sithi uyeza futhi. But kwamanje kubukeka ngathi senze njani?
lithi iBhayibheli sithe ngesikhathi sihlabelela zakhathala zenza njani zozela namanje maningi ama-Adventist sekakhathele athi kunini sinidile ukuthi uJesu uyabuya kunini uJesu uyabuya sekakhathele manje akhathala ngesikhathi esinogogodlameni akusona isikhathi sokukhathala ke manje lesi isikhathi ukuthi manje ngabe wenza njani uyavuka uyiqinisa ukuthi hayi no ngiyazi manje inkosi manje izani seniyeza and then uma ufunda uSambulo 3 verse 18 uKristu manje amafutha uwadayisela ama-Adventist sisona kwasalana kwamanje uKristu amafutha uwadayisela abantu basalana ama-Adventist uthi thenga kimi igolidi elinjani elisemlilweni igolidi lirepresenta inkolo uthi woza kimi unikeze inkolo yangempela i-pure faith and then athi thenga kimi ini amafutha okugcoba amehlo ngamanye amagama uthi woza kimi unikeze i-character ukunikeza isimilo but siyofika isikhathi njengoba ngisho ukuthi uma i-America awuthi ngibeke awuthi ngiphinde i-National Sunday Law izoqala e-America uma i-America uma uDonald Trump athi i-America yonke ayigcini Sunday Law ayigcini imithetho khona la kuthiwa icebo ikhona bathi akazi bathi heritage white ese-America bahambe babhalela uDonald Trump bathi Donald Trump usicela ukuthi manje iSunday ithathe njengelanga lomthetho asazi ngeyi-17 zika May kuzoba kuyilanga elikhulu lomthandazo e-America asazi uDonald Trump usiphatheleni asazi and then i-National Sunday Law izoqala e-America uma uDonald Trump ayimemezela ukuthi i-America yonke igcina iSunday lalelani i-preparation for ama-7-day Adventist it's over sesiyobhala i-test manje angazi yasoqala ngemisho uma i-National Sunday Law iqala e-America angisho ukuthi mayiqala e-Africa angisho ukuthi mayiqala e-China angisho ukuthi mayiqala e-India but uma iqala e-America i-preparation for ama-7-day Adventist it's over sesiyohlala edeskini manje siyolindela iphepha ukuthi ubhale i-test awukakafeyila ngithi but uma ungazange uzilungiselele sonke lesikhathi amathuba ukuthi ufeli maningi asazi but lapho umusa awukavalwa but i-preparation is njani it's over and then ngishilo ngathi mina Christ object lesson 412 it will be an event which will face every soul must face umele ifesane nokufa face to face with death that event yini i-National Sunday Law so the 144,000 iqala noPaul ngesikhathi kungena ini i-National Sunday Law iyaqala manje yaPaul uma ukhethe Sunday thola ama-Adventist uma ukhethe Sabatha uNkulunkulu ufaka ini uPaul wakhe then why kumele kube uPaul kube isikhathi lesinazo bengizothatha sabe sifunde incwadi incwadi ka-Esther kuthiwa uma ukufaka uPaul benzela ukuthi uma bekufaka uPaul ungaphindi ubuyele emuva uPaul elona ozokunikeza abantu ukuthi no mina ngimile kuNkulunkulu so angazi uyaphendula kasisi okay okay angazi ngizothola yini la but awuthi ngiphendule uma asifunde la ku-Revelation verse 4 Revelation 7 verse 4 uthi ngase ngizwa manaka wazakhuzwa ini umumu yini ngesingisi wababekophawu yini umumu amount okusho ukuthi inamba ngamanye amagama singasho singayibeka kanjani because Ellen White emeyikhuluma uthi awuthi ngibeke la qedela siswapha ngase ngizwa umumo wababekwa uphawu izinkulungwane eziyikhulu namashumi amane nane
ababeka uphawu esizweni zonke zabantwana bakwa-Israyeli. Yes. So ngamanye amagama, inamba yabantu abaphawula it's 144,000. Okay, 144,000. Ufuna ukuyibheka la. Nansi, ngiyasithola statement sakhona. Silapha ku GC 414. Red controversy 414. 614. It's okay. I'll sing it later. Bakota incwadi kaDaniel chapter 12 verse 1. Ngiyakhumbula sifundile incwadi kaDaniel chapter 12. And then ngicela abantu abadala bangangishaya. Ngicela uthathe just 5 minutes. Ngihlazela. UDaniel chapter 12 verse 1. Uqala kuDaniel chapter 11 verse 44 no 45. It's the king of the north izonyanyiswa indaba ezimnandi ezisuka eMpumalanga. Iziphi indaba ezimnandi ezisuka eMpumalanga? The loud cry namanye amagama kuzoba khona abantwana bakaNkulunkulu abazoshumayela i-loud cry la ngaphandle. Batshela umhlaba ukuthi lalela la iSunday akulolela ngalo cause, and then that king izonyanya, and then uma ithi iBhayibheli lami kuverse Daniel 11 verse 44 ithi uzosukuma ayolwa nabantwana bakaNkulunkulu. Ngaleso sikhathi uzokhipha i-decree ukuthi asibabulale. Ngesikhathi asuyasukuma ukuthi ayolwa nabantwana bakaNkulunkulu, singena kuDaniel chapter 12 verse 1. At that time kuzokwenzakala Michael will do what? Will stand up. Because uma inkosi yaseMpumalanga ngamanye amagama uPope of Rome uzonyanyiswa i-loud cry. Yiphi i-loud cry? Uphuma enkulu eBhabhiloni abantwana bakhe. Yabona? Unyanyiswa yini? Revelation 18 verse 4. Kuthi uphuma enkulu ningazenze njani? Ningazinamukele ini izishayo. uPope uyamnyanyisa lento leyo. No, asabe sokhathala abantwana bakaNkulunkulu. Ngesikhathi asabe sokhathala abantwana bakaNkulunkulu, at that time shall Michael stand up. Uyasukuma ke manje uMichael. Wenza njani? Ufikela abantwana bakhe. Yabona? Yibaphi labantwana lawo? Okay. Ngicela akekade. Ngicela kuyifunda. Ngicela kuyifunda lapha sinyana nje. You see, at that time shall Michael stand up, the great priest which standeth for the children of thy people. And at that time shall be a time of trouble, which such as never since there was a nation, even that same time. And at that time thy people shall be delivered, everyone that shall be found written in the book. Daniel chapter 12 verse 1. It's when the dead angel's message close. Uma kuvalwa umlayezo wengilozi ezintathu. In fact, uma kuvalwa ingilozi esithathu, ethi uma khona ozokhuthamela isiko athathe nokhulu wakhe. Uma ivalwa le message leyo, ivalwa kanjani le message? Ingilozi iyasuka le message. Isuka ngesivinini, ifike ezulwini, awuthi ngayikho, awuthi ngiyifuna. Yeah. It's when the death angel's message cross, mercy no longer plead for the guilty inhabitant of the earth. The people of God have accomplished their work. Which work? Cry. And then they have received the later rain. And then it's the refreshing from the presence of God, of the Lord. And then they are prepared for the trying hour before them. Angels are listening to and fro in heaven. And then any angel returning from the earth announced that his work is done. The final test has been brought upon the world. Yipi final test. That will be the final test. Final test. I say that will be the final test. And then has been brought upon the world. And all who have proved themselves loyal to divine precept of God have received the seal of the living God. Then Jesus sees his intercession in the section above. He lifts his hands with a loud voice, says, "It is done." They say every case has been decided. Okay? It's either for life or for what? They say
the number of his subject is made up. Which number? The 144,000. So, uma Paula ukugcina owenza kwesi 144,000 sekuthiwa ngili ingilosi igoqa amaphiko iyahamba yezulwini ithelo Jesu Jesu umsebenzi wami ngiphethe abantwana bakho baphawuliwe banambazi. So all in all this is 144,000 akusi literal. I mean akusi symbolic, literal, because kuzobe special group esizobe khona lana kweleni white khona incwadi kuthiwa elwriting athi kweleni white siyangena bathiwa no angene nina kungena only 144,000. So if you symbolic bazokhamula kanjani yabo. So all in all 144,000. Khona umunye umzalwane bakukhumana ocela ukuthi ngiyoshumayela eGoli yabo eCentral, but before bamnike amanamba wabo baqala bambuza ama-question yabona wathi manje uthini nge-144,000 iliteral okanye i-symbolical. Ngathi ngifunde lapho ku-elwriting uzokutshela ukuthi the 144,000 in number, not in symbolic yabona. Wathi hayi no kusho ukuthi uphethe yona yabona. So all in all 144,000 akusi symbolic, in number, because according to the Bible it's ngezwa umumu labantu abaphawuliwe bangaki 144,000. Siyafana sesishaya isikhathi bakumali sesiyafana. Nombuzo mhlawumbe ongasala ukuthi thina siyikhiphela ngaphandle noma siyifaka ngaphandle kuyani. Okay. Khona incwadi uphethe ifoni yami kaSisinombulo. Khona incwadi lapha kuthiwa iMaranatha. Uma anti sikhona sinencwadi zelencwadi. Bese kukhona le ncwadi kuthiwa ama-devotional book. Khona incwadi ebizwa ukuthi iMaranatha. Kule ncwadi ibhalwe iMaranatha, ngicela uma ufika ekhaya ufunde ku-page 203 uthi Ellen White, every Seventh-day Adventist must strive by all power uNkulunkulu akunikeze yona to be among the 144,000. Ngamanye amagama lalela basadala ngeke ngithi mina uma sesiyezulweni mina umthandazo wami basadala angithandazeli futhi sengimtsheleni uNkulunkulu angifuni ukufa nje ngife nje ngilale ngingavuki okanye bangikwazi hayi okanye bangiduboni angithandazeli. Ngithandazela ukuthi okanye ngizobe ngisejele ngenxa yevangeli okanye mhlawumbe ngizokhathwa ngamatshe ngenxa yevangeli, but uma kuyenzeka ngife ngizovuka ngasidala. Khumbula nje ngo-1844 kuthiwa ngesikhathi uWilliam Bell eshumayela ukuthi uJesu uyabuya nge-22 October, omunye umama ushona nomyeni wakhe kule viki leli, kanti kule viki elandelayo uzobe yi-22. Kwathiwa lo mama akazange akhale, bambuza ukuthi manje wayengakhali, wathi lo mama ngizokhalelani ngabe ngiyazi ukuthi next week uzovuka mama. Yabo wana lethemba lelo. So nami noma ngingafa manje nganala manje ngalethemba ukuthi hayi angeke ngiqede 5 years nje singapha nalelo themba lelo. That's why church abazalwane mamnyoni uma uya kudokotela udokotela afike akucheck after that athi no une cancer and i-cancer yakho uzophila 3 months. Uyithayimiseka lo dokotela akasithayimiseka, but usuke efunde ini isimo sempilo yakho ukuthi sinjani. Wasibona isimo sempilo ukuthi no impilo iphilayo awunayo 10 years. So nathi singama-Adventist asibeki isikhathi but sifunda i-nature yomhlaba, sibheke isimo ukuthi wesimo sikakhona lo mhlaba ngathi awusenawo 10 years. Sisonke bazalwane, not because isikali isikhathi. Yazi bathini Rockefeller abantu abaphethe imali nabo Rockefeller David Ford bonke labantu abalezulu ngalo nabo bathi ngo-2030 you will own nothing but you will live happy. 2020 izobe ingekho into eyakho, you will own nothing but you will live happy yabona. And then bathi ngo-2027 umhlaba wonke uzobulawulwa ngama yini le bathi AI yabona
AI and intelligent what? And artificial intelligence. And bathi ngaleso sikhathi i-AI izobe ingasadingi umuntu ukuthi ayicontrol, izobe isicontrola yona. Manje usibuza ukuthi akusemadimoni lapho. Yabo. So uma bona bagagule ku-2030 asisho ukuthi sibeke isikhathi, but sifunda i-nature yomhlaba bese siyabheka ukuthi no, lo mhlaba lo uma kunje awusenawo 10 years kuje sengahambi. Sesiyavala ba. Ukuthi lo musa lokubuza makwenziwa i-top 10 abafundi mhlawumbe ba-35 kwiclass sekwenziwa i-top 10 bese kuthiwa sobiza nje i-top 10 baqala ngonumber 10 babize ukuthi sibangani nawe bese uyatshela ukuthi mhlawumbe ngonumber 9 bamize unumber 9 bese mhlawumbe ngonumber 8 bamize bazofika kunumber 1 thola ukuthi mhlawumbe number 1 awukho bese suyidudula ukuthi hayi mhlawumbe ngonumber 1 mase kusuka ku-top 10 siya ku-top 20 manje ngithola ukuthi-ke kufanele siyifake la-144 ngalesimo sosichaza ukuthi-ke ngempela kufanele sife sinaleli themba lokuthi-ke nakanjani ukuvuka kwensekuseduza. Okunye mina engizitshela ngakho ukuthi kuyimanje mina angisho ukuthi ngizoba khona ku-144,000. Anginandaba ukuthi 144 okanye angikho 100, as long if I can make it. Uma ngakhona nje ukuthi kube khona ezulwini, wathi kunye umzalwane eGoli, uma khona ama-toilet ezulwini, mina noma ngakuthiwa ngiclean ama-toilet anginankinga, as long umphakathi ezulwini. So all in all bazalwane, asingakhathazeki ukuthi which group are you belonging. Manje njengoba siphila manje zama i-character yakho ukuthi uNkulunkulu ayenze njani, ayimolde. Yabona uma ngakha kunalama design enginokuwakhanda athatha isikhathi siwabeza ukuthi molding, yabona sithatha isikhathi mahle bese ephumile wona, but athatha isikhathi bese isikhathi ukuthi mawuthi vele usebenza ubuilding kumele uphethe uqale phansi. Lento kumele siyenze manje, siye kuKristu afika simolde. Kwesinye isikhathi sizophuka but uKristu ezonjani aphinda asithathe asimolde until size njani sithole isimilo sakhe. Bazalwane, sizongena ezulwini ngokuthi sinesimilo sikaKristu. Uma singenaso isimilo sikaKristu, forget and smile. Ungayijabulisi nje futhi ukuthi hayi mina noma ngane ngicela unkosikazi wami ukuthi mina athi hey yazi bekune week prayer kanye manje bachaza indaba yomusa ukuthi ungabe nomusa weqili. Wathi mina kodwa umyeni wami ngathi unomusa weqili. Yabona? Wathi ngathi unozwelo uzwelana kakhulu. Ngathi no, hayi ukuthi unozwelo uyazwelana, hayi ukuthi unomusa. Ngizama ukuthi nami ngilichikile isimilo sikaKristu. Uma ungakwazi ukuxolela la bekusebenza khona eFlatel, uma bengenza ama-design stop nonsense, yabona, uma uqeda ukuplasta, uma wakhona ufike uyangithithisa, akuyona lento engiyifunile, akusiyilo lento le, yazi ngizokho asilalela mama, yingakho ngingayithathani imali yakho ngingakaqedi umsebenzi wakho. Mina ngithatha ukuthatha i-deposit umuntu engakamsebenzeli, ngifuna ukusebenza kuqala, mase ngiqedile, mase ubona umsebenzi wakho umuhle, ngikhani uzongikhokhela. Ngathi ngicela ungiyeke ngiqede umsebenzi wakho. Wathi wakhe wahamba, it was Friday, Saturday ngangangeni. Sunday uma ngifika ngaba nesikhathi sami, ngathuna ama-design. Uma umyeni wakhe efika wamlanda wathi hey mama ngicela ukubona lento lapho ngaphandle. Wathi sathi ngiyasaba ngamahloni, ngimthukile lokhu nge-Friday. Yazo lento le wathi ngimthukile. So ngamanye amagama ngichaza ukuthi asike sivume uKristu asimolde. Akulula ukuthi uKristu asimolde. In fact uma ufunda incwadi kuthiwa eLelayitini upage 48 kuthiwa everyone une-cup ebabayo kumele ayiphuze. And uthi Ellen White uma ucomplain uNkulunkulu uyayigcwalisa. Uma uthi hayi Jehova kanti why? Yazi
ngisherele nje. Uthi inkosikazi wami ngifuna ukuba rich. Why uDavid beba rich? Kodwa abantwana bakaNkulunkulu. Abraham beba rich. Nambekisela ngoNikodima. Ngathi uNikodima uma ufunda ngehistory kaNikodima kuthiwa uNikodima abengasapply eJerusalem yonke. Ingane iqala ukufaka amapapasi. Zonke ingane zaseJerusalem until zithi 15 years esupply wine. Yabona? But uma ufunda ngehistory kaNikodima kuthiwa ushone engena ngisho because why yonke imali yakhe uyithatha wainvesta kuphi evangelini. Ubrother bando western idol umyeka kasisine yabona ubabshumu yabona uthi eZimbabwe khona umunye ubaba unamabhizinisi uthi bonke abafundisi abarithayini bathi silalela la ngicela niqhubeke nevangeli ngizomkhokhela mina. It's really uNkulunkulu ngathi angangipha imali engaka ngiyamthikisela ngizolubekisa unkosikazi ngithi ngibona usibani ma-Adventist the richest Adventist okhona ekhaya but uma ungafika uthi brother ngicela just 10,000 ufuna ukuyovangela sokutshela nginayo imali yabona. So ngamanye amagama bakhona ama-Adventist anayo imali asisho ukuthi ku-wrong ukuba nemali cha kodwa investa kuphi kuNkulunkulu. Ingakho athi uKristu lapho inhliziyo yakho ikhona nomnotho wakho lapho umnotho wakho ukhona inhliziyo yakho njani iba lapho. Uma umnotho wakho usezulwini nenhliziyo yakho izohalela izulu sinoma ngifisa ini izulu ngangibuyisele emuva yakwazi eqedile sengifakile phakathi sephakathi angifuni ukubhalela ngaphandle bese ngingalali ebusuku ngiyadlala. Attaining 344,000. I think we know what tender special reservation today. According to the daily rate here, E144 Special. Giving sense, so which means the band of us were the key. So understanding how to make it fair. And then 144 for the importation act, we must strive with all the power that God is giving us. Which is still among 144,000. And then we found that someone was saying, here there's the 144,000 iphawulwa endlini ka-Israel. Mawufunda testimonies for the church. Which Israel? It's a 7-day. Thank you. Ngiyafuna ukuthizelele lapho because abantu bazochaza ukuthi hayi Israel wasePalestine. Oh, Israel wanamhlanje. Ngamanye amagama 144,000 iphuma kubani? Kuma-Adventist. Kuma-Adventist. Thank you. Kubeka sisi. Ukuthi awukwazi umu-Adventist ungatholakali kwi-144 because mawufunda ku-testimonies for the church volume 9 page 164 uthi the Israel of today anyway siyokhuluma ngakho ukuthi ngazi ukukhuleka uNkulunkulu uzosiza so bese specify ukuthi-ke the Israel of today is a 7-day Adventist because abanye bafuna ukuthatha this Israel kube ngathi Israel wasendulo but no, this verse izogcwaliseka ngesikhathi sethu. So which means ma ungekho to the giving sense, the 144,000, le okuthiwa we must strive with all power bese phakathi kwakho. Then kufanele uvuke kwi-special reservation. If awukho kwi-special reservation, ishibuhlungu kakhulu. Awushayeli sisi. So yilo point ebekuyiverse ukuthi i-serious le ndaba yokuthi sifanele sitholakale kule namba ingabonakala ngathi ncane because mawubuka ezibandla lethu silapha no-20 25 million. But uNkulunkulu but akusho ukuthi yibo kuphela abazosindiswa. And kule 25 million uma kuthi uyayihlaziya only 1% are prepared. Kule 25 million ama-Adventist will be shaken out. Basazo yini kusheki basazonyakaziswa. Yabona uma benyakaziswa bazonyakaziswa kanjani? Uyifunde GC let's come to verse page 608. It has the storms approach a large cloud. Uma it has the storms approach uma isandelo ingena ama-Adventist amaningi
azolaqhakazisa abantu athi hayi ngeke ngibulawe indlala ngisandile yabona ngeke ngibulawe indlala lalelani bazothi uNkulunkulu uzo-understand uNkulunkulu aka-understand bazalwane le nto sisiteki wayishona i-serious uma ungeke 144,000 uma uJesu ezobuya ubokwazi ukuthi meaning awuthathanga ukhona obvious uthole i-mark of the beast and akekho uzothola i-mark of the beast bese athola umusa kakhulu and le nto le i-serious ngale ndlela ukuthi njengoba sikhuluma kwamanje bazalwane ngiyakithi mina manje siyakuGideon nakhumbula uGideon uNkulunkulu ukuthi lalela Gideon ngizonqoba ngawo uGideon uthatha amadoda 10,000 uthi uNkulunkulu no pretty much uthi azihambe zekuphi emfuleni ngizobabona bahambe mina basuke emfuleni so namanje bazalwane kwamanje uma ngithola i-chance next time ngizofundisa ngithithile kuseni ngathi njengoba bengifunda nge-4 stage of Sunday law ngelinye ilanga uma ngithola i-chance ngizofundisa ukuthi izokwenzeka kanjani i-stage se-Sunday law sizoba kayi-4 uma ingena izoba normal iqhubeke uzoqhubeka ukhoze ngesabatha uqhubeke bakuforce ukuthi no ukhoza Sunday uma unokuwala ufika isikhathi manje ngcono ukulawa sazobulawa bazalwane lokho next kufika sazobulawa sifuna lesabatha uthi uJesu Matthew 24 verse 9 every nation uthi you will be hated for every nation for my name's sake ngamanye amagama 196 nation isozonda isonde lesabatha so yazi isekeyo ithi yonke le mithetho yamaKhosi ayifakayo it's not about ukuthi izwe kumele kanjani it's all about ukukwenza amasabatha yabona uzofundisa amasabatha so bazalwane manje sisahamba nabantu abahamba ngeenyawo kwamanje asikafiki kumahashi kwamanje sisase-footman sisahamba nabantu abahamba ngeenyawo bathi abantu bethu abaningi kanjani ayakhathala mase kuzongena amahashi sizoyenza njani babuleni ngibuza umbuzo ohlukumeza ama-Adventist ukuthi uma sifeyilile nge-COVID sizoyenza njani manje njengoba safeyila nge-COVID phela nge-COVID samfeyila uNkulunkulu and ngalo mzuzu uthi Ellen White every seven day Adventist must be like Joseph ngesikhathi saseGibhithe must be like Daniel ngesikhathi saseBabylon uJoseph ngesikhathi saseGibhithe wenza njani waqoqa ukudla ngithi le7 years endlala yenala ngithi wamqoqa kufaka kuphi enqolobaneni and then kuthi makufika le7 years yenala kwasizakala abantu baseGibhithe kuphela thank you ubani uphendule kuthi akushaya ngo-high five yabona so nathi ama-Adventist uma sithatha lokudla esinako levangeli esinako sitshela umhlaba angeke kusizakale thina ama-Adventist kuphela kodwa kuzosizakala yini umhlaba wonke in fact kumele even nange-COVID ngesikhathi avala amabandla thina makulimalanga silivale ibandla bekumele ulamaphosa simphathise ikhanda simphathise i-stress athi obani ama-Adventist hayi abantu abalindele ukubeka kaJesu bebegcina imithetho athi imithetho enjani leyo bathi hayi bagcina ivini isabatha ufundisile ubabukade ekuseni la wathi amabandla amaningi bathi no imithetho eyishumi yenze njani ibethele esiphambanweni bongenze njani ngabe ngiyotshontsha because ibethele esiphambanweni cha ngabe ngiyobulala cha ngabe ngiyophinga cha manje waye makufika usabatha ethi so all in all yonke le mithetho eshaywayo ezweni it's against amasabatha bashayela ukuthi kumeza amasabatha so kumele sijime manje ngiyabonga abazalwane I think sibalele esibona nabantwana sebangenile cabanga ukuthi sithathe ingoma eyi-1 oh engifisa ukubeka kusho ukuthi singamasabatha thina-ke besithe ukuthi noma singaba sesiqubwini sibe lapha esiqubwini noma sesingasekho kulo-144,000 sasiyitshela lokho ngabangibanga ngisakukhumbula lokho ukuthi sasithi noma singaba sesiqubwini kanti ngoba siwuIsrayeli wamanje balulekile kodwa
kuzalishilo sesibekile lapha. Athi uma ungekho 144,000 kumele ube khona ku-special resurrection. Uyayizwa le nto leyo? Uma ungekho 144,000 kumele ube khona ku-special resurrection. Kuyoba buhlungu-ke. Yingakho ngithi mina uma uJesu ebuya akumelanga ulibone iNew Jerusalem, kumele ube phakathi kweNew Jerusalem, because once walikhomba usinali yakusho ulahlekile. Yabona shothi uzobenjani, uzobolahlekile. All in all wasala lectura ufunda ivesi ekuhleni bese babuphumana. Oh, angazi thisha awuthideki noma angithi special resurrection something no understand. No Daniel 12 verse 2. Oh, listen. First resurrection, no ngekho kwembe first resurrection. I-first resurrection yenzeka kwabantu like u-Abel. Abantu i-first resurrection yabantu abashone before 1844. Kuzobe first resurrection leyo. But abantu abafa from 1844 until today, ingakho ingilosi ibhala lapho kuSamuel 14 verse 12 verse 13 ithi lokho ukuthi babusisiwe abafayo manje kulesi sikhathi ukuze bese njalo baphumule. And then mawufunda iMoses prophet kuthiwa uma kuzabazama umhlaba kuphuma izwi lithi it is done. God the Father uyena uzobe ekhuluma athi kunjani sekwanele. And then the voice leyo ivusa wonke umuntu oshone kuphi from 1844. Yingakho sithi uma kungenzeka uJesu abuye mhlawumbe usaphila ungekho 144,000 khona ukushaya amanzi. It's either ingubo okanye ingwenya kodwa wona amanzi aphakathi. Bazalwane, sengifunda ivesi ngapha bese siyahamba. Babembem bese sithi babuthiyana. Yeah, and different clarity. Which is the first resurrection, those that died before 1844. Yes. Then there is the second resurrection, those that died after 1844. No. The second resurrection after a millennium. Angithi uma ku first resurrection kuvuka abantwana bakaNkulunkulu bayahamba bayesubeni. God at how many years? 1,000. And then after 1,000 years kuvuka abantu laba abangayanga ezubeni. That is the second resurrection. Okay, and then the third. The third resurrection is special resurrection. Okay, then the fourth. The fourth ngathini the fourth. I mean living it on one side. Kona the fourth ngithini iphashali leyo elapha kuDaniel chapter 12 verse 2. Kuvuka abalungileyo nabanjani nababi. Ababi benza njani? Baphinde bayafa. Uma bevuka bafa baphinde benza njani? Bayavuka baphinde balale. What I've known is this special resurrection is for those people that yes, Jesus, so according to there's the first resurrection, those that died before 1844. Yes. Then there will be the special resurrection. Then there will be a third resurrection after 1844. After 1,000 years. Yes, after 1844. Yeah. They said the fourth resurrection is it will be after Jesus, so we have 1,000 years. Then when the New Jerusalem descends, then they will be paid forever. Yazi ngokukhumbula kwami ilento i-special resurrection city kuzovuka laba abafa bekholelwa kwingelosi yesithatha. So uma kuwukuthi mina ngife from 1844 till now ngingakholelwa ke kwingelosi yesithathu ngivuka kuphi ke mina? Because khona le quotation angisayikhumbuli kahle iku GC ne
i-great controversy ikhuluma ngokuthi kunama-groups awu-4 azobe phambi kwesihlalo sobukhosi. Iveza as if uqala i-144,000 kuthiwa it's nearest the throne, mese kulandele enye group. Angisakhumbuli kahle, kodwa ngokwami mina bengikholela ukuthi kufike kube i-144,000 engeke izife ne. Mese ngisho ngizama ukusho i-order yokuvuka. Kune-special resurrection laba abafe bekholelwa kwingelosi yesithathu from 1844 angithi. Mese after lapho laba bafa before 1844 kanye nalaba abasontayo njengamanje bengaqondi kahle ngendaba yengelosi yesithathu abagrupha yini as igroup eyi-1 laba bafa before 1844 oDavide kanye nobani nalaba basontayo njengamanje lethi meshona nje lapha umntwana kaNkuluNkulu ekhonza uNkulunkulu ngeqinisa lazi elenzisisa uzovuka naye avukele kuNkulunkulu angithi. Kodwa uvuka nini-ke yena ngoba akanayo i-belief of i-third angel's message. Yes, ma'am. Yeah. So look at all along is Adventist. It has the 3 resurrections. So my advice would be let's go and study. Thank you. As I was your food as well. When we meet next time, see when our resurrection is different. Amen. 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 Ngicela ufunde verse lomphako wasala bese siyahamba. Ngivumile. Ngicela siye kuChapter Genesis chapter 28 verse 2. I mean verse 11. Genesis chapter 28 verse 11. Amazwi ekufuna siyi meditating out during the week. Genesis chapter 28